Awu, baba. Wasuvuka ekuseni nje ukhuluma usho lutho ngishiya ngedwa engubeni kwenze njani? Njengoba semenyuka lapha. Sekuseni mfethu. Baba, ngiyadlala. Wasuka nani manje? Ngawudlala izinto ezi-wrong ngesikhathi esi-wrong. Hawu baba, kukhona yini oku-wrong engikwenzile? Ngakubona mina ngangaba aware ngako. Abo ngithanda sidinga ukukhuluma. Baba, Thando. baba. Sineminyaka. Sihlala ndawonye. Sineminyaka. Sineminyaka ngilobolile. Kodwa silokhu ngenzela into eyodwa. Ungitholele ingane. Ayikho inhlobo yesangoma esingayihambanga eSouth Africa. Ayikho inhlobo yenyanga. Ayikho inhlobo yadokotela esingayihambanga eSouth Africa. Kodwa akwenzeki lutho. Kodwa baba, kungenzeka ukuthi makuhambe isikhathi izinto zilunge. Makufika isikhathi yonke into inesikhathi sayo kodwa baba. Siphi isikhathi Thando? Siphi? Hawu. Siphi Thando? Phezu kwale minyaka lesihlalile sindawonye. Baba, kusengalungi izinto. Yonke into baba inesikhathi sayo. Nini Thando nini? Nini? Into esingayizamanga mina nawe. Ngiyakwazi lokho baba. Nami ngiyafisa ukuthi sibe nayo ingane baba. Lokho okufisayo nami kuyisifiso sami lokho baba. Kukhona esikuzamayo kodwa baba. Kuphi? Ayikho into esingayizamanga Thando. Ayikho into esingayizamanga. Sihamba odokotela sakhokha imali. Ayikho into esingayizamanga Thando. Baba. Malaphi manje baba ngoba kumele ngabe siyakhuluma silungisa izinto. Yini into ezolunga phakathi kwami nawe Thando? Yini into ezolunga? Baba kodwa ngabe uhlala phansi. Ayikho into ezolunga Thando. Ayikho into ezolunga. Kanjani baba? Ngathi understand wena. Understand ukubaluleka kwengane empilweni yami. Understand ukuthi makungekho ingane kimi nawe ayikho into yethu. Thando, ngikuthandile. Nika yonke into. Akwenzela yonke into. Wena uyenzeleni? Hawu, kodwa akwazi ukulahla ithawula Thando. baba. Ngicela uhlale Thando. phansi. Lalela mina manje. Hawu baba. Kuzokusiza ngani ukuthi Thando. uhambe pho? Uthola umuntu okwazile ukungenzela le nto le wena ehlulile. Iminyaka. Sina 5 months sithandana naye. But yena ukwazile ukunginika ingane. Wena senengane ngihlala ingane ngihlala la. Ngihlala nawe. Kodwa-ke baba, ngeke ukusize ukuthi uhambe. Baba ngicela ungahambi. Hey, hey, makhuluma sizani. Nginike isikhathi Thando. Ambulance. Awusale ucabanga. Baba. Awusale ucabanga Thando. Kuthi uyahlala noma uyaphuma. Hawu kodwa baba, kanjalo nje baba. Vele awukho umsebenzi wakho wena. Afana nento engekho empilweni yakho. Kodwa baba. Ucingo wami. Yebo. Uphetha nje lokho mfana wami. Hayi bo, kuyena umfana lona intombazane. Hey, hey, ubona lo. Umfana lo. Hayi bo. Kodwa uyakhumbula ukuthi siyaganga. Soyenza kanjani-ke leyo ndaba? Hayi indaba yalo yayo. Futhi angisizi nalutho musa. Uma ukhuluma indaba yalowa muntu, ngizomva nje ikhanda semthanga ungiyeke. Hayi bo, kodwa phela kumele uzame ukuthi uyilungise. Lethu. Loya muntu mshiyele kumina. Usafana nomuntu ongekho empilweni yami vele akekho angisizi ngalutho. Kanjani ngoba uyena ubalulekile uposition ephezulu. Yabona la umuntu obalulekile. Wena nomfana wami. Phela. Hayi bo, kanjani ngoba uyena phela. Maximba. Inyumba le nto ayicazi kumnika ngane. Umuntu obalulekile la wena nengane yami. Ungasho njalo akushiwo njalo. Hayi. Feyini Maximba angalokhuzi angakhahleli nakulethu into nangikhona. Ngicabanga le. Hawu kodwa futhi ulala kanjani mfana? Manje Ngimuzwa. bekhahlela. Ngoba Tshelile Maximba. Umfana lo. Umfana lo. Lo umfana lo. Maximba wami. Ngiyabonga. Yebo. Ngiyabonga sithando sami. Ngenza indoda emadodeni. Unginike into ekade ngiyifuna. Unginike ifa lakomzilikazi, lakomvulazi. Ngiyabonga. Ngiyabonga sithando sami. Yazi manje ngiyokhipha lana sendlini. Yebo baba. Uyimuva ini? Ngizokulinda kuzongilanda. Maximbo wami. Okay. Oh. Ukuyeke ngale isikhathi eside. Maximba. Ngizangikholwa. Ngiyokhipha lo sendlini Maximba. Yebo, bye. Bye bye sithando sami. Yona nto yenza kangcono leyo vele. Lala usuku nemini ulala. Mina ngifukuze ngifukuzele wena. Sokhaya, sengicabangile baba. Ngizomamukela uma wengane yakho ey'mpilweni zethu baba. Ngiqinisekile baba. Nginesiqiniseko kakhulu. Uma ngabe kuyaphoqa ukuthi kube khona umuntu wesithathu empilweni zethu, ngizokwenza noma yini baba. Ngiyabonga Nozondi. Ngiyabonga ma. Would understand. Wazi futhi ukubaluleka kwengane empilweni yami. Ngiyabonga. Baba, bese nibazini ubulili bengane baba, ngoba phela ngiyazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ube nengane yomfana ezinami ngiwisha nje ukuthi ingathi kungaba umfana baba. Ngiyazi kubaluleke kangakanani yize mina ngingakwazanga ukwenzela umntwana baba. Khona sithando sami. Uzoba nayo ingane. Sizolozama zama kuze kulunge nakwena. Ubulili bengane besingakabazi. Ayikho inkinga-ke baba, kodwa kupossible yini ukuthi ngingamazi umnakwethu baba? Yebo baba. Hayi ngingakwenza lo sithando sami. Ngempela baba. Ngingakwenza kube possible. Okay, akunankinga-ke baba. Ngiyabonga kodwa ukunikeza ithuba lokuthi ngimazi umnakwethu baba. Angilindele makho. Ayikho inkinga baba. Ngiyabonga. Hayi, Ngilanda moya ingane. ngizobona ngawe-ke baba. Awukhulule moya wami. Zondisa. Baba, Uthando lwami. ngiyakuthanda nami baba. Azonde mntwana. Sengibuye naye ke. Maximba. Umaximba, Sana, umazondi. umaximba noma kungathiwani umuntu ngiyamazi loyo. Ngiyamazi lo muntu lo. Wena uwe obukade ungikhipha ema-boyfriendini wami. Kuntuthuko ngaphuma kuye ngenxa yakho. Kusipho ngaphuma kuye ngenxa yakho. Manje kumyeni wami wesiphathi unesisu sakhe. Yesasimoya. Angifuni ukubona into phambi kwami. Ubalulekile yini ukuthi baba? Ngicela uphume uhambe. Ngithi simonile simonile lo muntu lo. Yimina noma wena simina wena umonile. Ngicela uphume uhambe. Ngicela uphume uhambe. Sandisho simoya. Angitsho ufuna ukumazi. Ngitsho ufuna kwakho ubudlelwane. Ngithe ngifuna ukwazi umuntu, hayi lesifebele songothela sona lana. Ubani Ngithe ngifuna ukwazi umuntu, mina ngazi umuntu. Usumbiza amagama, usumbiza amagama. Mazondi. Mazondi. Maximba. Ngicela uphume uhambe wena. Ngicela Elisa. Ngifuna ukwazi umuntu, hayi wena mama. Mazondi sesimoya. Simoya, simoya, simoya. Ngixazulula le nkinga yenu. Maximba ungahambi, ungahambi. Engiyahamba. Wena wazi kusala naye ingane mina ngithwele wena ufuna ukuzala lapho uzokudizwela nendoda. Phuma uhambe baba. Akaphuma Maximba ukhulume kahle na. ungabuyi la. Ungabuyi la. Wena, wena. Uzongidlulisa kanjena. Ngitsho ufuna umbona mayingane angithi. Ngifuna ukubona Nangu mama. ingane. Kade angona lo muntu lo ngingamukela Yawa, kanjena. hey, hey, awazi umuntu onengane akufanele abe ne-stress. Ngihlangana nakunabela lo muntu mina. Khuluma ingane yami lo muntu lo. Manje ngeke Uyathanda, awuthandi kuyingxenye yempilo yethu manje. Ngiyangijwayela ni. Umuntu onekhulela kufanele abe ne-stress. Baba uwrong le nto uwrong baba. Uwrong. Ungathanda umuntu lana. Ngicela ngihlale ngenangane ngize ngife. Umuntu Siphi isibongo sakithi? umuntu lana. Ngopha. Lalela nawe, lalela. Ngifuna la. Ungasekho la. Ngifuna la ungasekho la. Ikwami la useless man. Nyumba. Noma ungangithola. Awuzali. Uzoxosha umoya ngane yami. Uzohlala yena-ke lana. Thanda uthanda inyumba ndini. Ngena. Ubekwa yini la? Sawubona sisi. Ufunani? Ubekwa yini? Ufunani? Sisi yazi ngokuzithoba okukhulu nangokuhlonipha futhi ngithe angize ngizozehlisa phambi kwakho ngizocela uxolo. Angeke kusize ukuthi silokhu sixabana kanjena ngoba manje umntwana uyena ozosihlanganisa noma kanjani. Usuyasola manje? Ngiyasola kakhulu futhi Uyenzelani leyo nto? Ngithathe kabi, ngithathe ngenhliziyo ukuthukuthela sisi. Hayi kabi. Akukho yazi okuningi. Ngizoxolisa nje ukuze sithelane amanzi sizwane kamnandi. Ukuthi silokhu sixabana senza umsindo angeke kusisize ngalutho. Yazi sisi-ke kuthe mase ngeke ngiyidlalele nje laphayana ngicabanga ukuthi ngenze nje okuncane engizofika nako. Ngazi sengibhekhe amakhekhe. Angazi noma uzowajabulela yini. Ube bese ngifile nje ngathi uyazi. Hawu. Hey, vula lapha angazi noma uzowathanda yini yazi. Uyazi ungathanda kanjani amakhekhe. Hey bandla. Sesiyabona nje mina nginendaba namakhekhe ungasho nje ukhululeke. Noma kuthiwa ngiwenzile ngiwakhanda nje yena lo myeni wethu mayecele nje 5 litre nyana angenzi nento eningi ngeke ube uyazi. Kumnandi. Kunjani manje? Aseduzane manje. Ngawajabulela. Inyawo. Ayo kwenzenjani? Njani kodwa? Kibo. Alanda lamakhekhe akho. Kibo lalela-ke. Alanda lamakhekhe. Lalela. Ukuthi kuyoba njani ulokhu ubhizi ngoba le ndoda yamlala naye uzimithele yazi nesibindi. Ifa sandini. Ifa. Hawu. Uyavuna ke manje lokho kutshelela uyavuna Sathane. Fajandini. Sathane. Uzokuvuna ukutshelile. Eish. Bani? Ngena. Hi mngani wami. Hawu mngani ugcebele kangaka ukhuluma. Inkinga mfethu. Ungalile le. Mngani yazi. Mngani ngifika nje songwela ngendaba. Mngani yazi ngisenkinga ne-serious. Umyeni wami ne umithise ngaphandle. Wenzeni? Umithise ngaphandle mngani and intombazane esiyaziyo mina nami isifunda nayo intombazane. Emkhomela intombazane le ethi lokuthi nje manje nomfana ungemva kwami uyeqomba ngiphume. Untombi. Unamanga wena. Untombi mngani usasifunda naka-matric loyo. Nge-stress ngale ndlela le wona njani nge-stress leso uyamithisa. Owesiphathi uza naye la uzom-introduce kimi. Ngesisu. Okuwesa kungaphezu kwaloko mngani. Wewe le ndoda engangifunda naye mngani umuntu oyengikhiphe ebantwini bengijula nabo manje kumyeni wami wesiphathi uyamithela mngani. Hayi nani unyana wakho mngani lethe intombazane imithi la. Hayi mngani. Wathula wathini ke? Yo. Mngani yabona kunalokhu nokuthi ngenzeni ngivele ngenza okungaphezu kwaloko nami futhi nga-eda mngani yazi ngicabanga ngiyi-one la ngabhekha ngakhezo ngafaka poison ngaphuzisela. Ngabona mngani wakukhohlela igazi ngabona igazi liphuma ngapha mngani. Kungenzeka ukuthi uzomiskhara kuphela phele mngani. Hayibo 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 hayibo. Mngani. Hayibo. Mngani. Sisi. Mngani. Isibindi esingaka. Uyangijikela mngani. Uthela umuntu poison. Mngani ngicela ungi. Ah sisi awukho serious mngani uyangithusa. Hayibo hayibo kahleni bo. Hayi lento yenzeni nawe uyayibona ukuthi iphutha. Iphutha mngani semkwenzile. Hayibo mngani awusazi nakimi uzocela ama-advice ubuze kimi ukuthi wenze njani. Kuyaqala yini ngawe ukuthi indoda imithise ngaphandle? Mngani. Kuyaqala yini ngawe? Ah nami uzongibulala phela makunje. Ah Kulini wena mngani? upoison. Umbulalile indoda. Mngani manje hamba. Mngani wasezinakini ke uzobuza ukuthi mngani nayi inkinga ngenze njani. Sohle uthathela nje iy'nqumo khona khona lapho. Eish. Ah mngani Bengingazi ungiphoxile. ngithatha isinqumo nami ngikwatile mngani. Kodwa mngani sewazobulala umuntu ngenxa yendoda. Eish. Mase mngani uyabazi banjena bonke bahlezi benza njena. Akusinto entsha futhi akuqali ngoba kube kuzodlula nje kube nje uvele wamukela nathatha ingane nakhulisa ingane kunokuthi umthelele poison. Ah girl. And yazi ngakusola mngani. Uhu nani sizobulawa phela makunje. Ngeke kuphole kuphela nawe. Yazi njani mngani mase kunjena. Ungakhuphula izwi. Umnyeni wakho uyamtshela ngizomtshela mina. Asikwazi ukumtshela. Mina ngizomtshela ke phela sisi. Ngamela phansi inhlanga mngani. Ngizomtshela mina mahloko umtshela ungamtsheli ngizomtshela. Mngani ngicela uhlale phakathi phela. Mngani. Ngitshela wena. Baba. Hayi lutho. Uzokutshela. Hayi lutho Uthi mngani. uzomtshela ukuthi umnyeni wakho. Ah ngisho Uzomtshela. mngani fana. Awuzokutshela bhuti. Umtshele umnyeni wakho. Mfana, Uthi uzomtshela ke. Ngitshela Uzokutshela. Mtshele. Hawu mtshele ke mngani. Uthi uzokutshela bhuti. Umtshele umnyeni wakho. Baba yikho leyo nto. Hayi kodwa mngani. Baba. Azona. Ngitshela ini? Hayi hayi unamanga mngani. Unamanga mngani. Ngayikho into leyo. Azothi ngizokubuza ngokugcina. Ngitshelwa ini? Ngeke wenze ngeke ungilwise baba ngithi. Azothi ngibuza, ngithe ngibuza ngokugcina. Ngitshelwa ini? Baba kungantombi baba. Wenze wenzeni? Untombi baba Azondi. Azondi. Ngicela ungitshele into engicabangayo. Ngicela ungitshele into engicabangayo Mazondi. Ngicela ungitshele into engicabangayo. Baba ngicela nje ukukhuluma ngicela ukuconfess kodwa ngicela uwehlisa umoya baba sizobona. Khuluma, khuluma, khuluma isikhathi mfazi, khuluma. Anginasikhathi. Amakhekhe lawayana. Amakhekhe, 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 amakhekhe khuluma. Kunesikhathi nengimnika sona zamakhekhe and wafa ushame baba. Ibingiphethe kabi le nto leyo ukuthi mina ngiyozoba nengane. Hayi mina ngingakwazi ukukupha iy'ngane baba. Kwenzeka iphutha ngiyaxolisa. Baba, ngiyaxolisa. Uhluleka ungitholela ingane Mazondi. Uhluleka ungitholela ingane. Lase ngiyithole khona into kade ngiyifuna, into kade ngiyifuna. Wena Izinto eziningi. Ungijoyi. uhluleka ungitholela ingane. Kunjalo baba kodwa Uhluleka ungitholela ingane Mazondi. Sengiyitholile ingane. Ngitholela ingane.